nomculo wakhe lapha asuka khona nangesikhathi mina engamazi ngaso ukuthi wanethanda elinjani. Ngiyazibuza ukuba uHlubheke usaqhubeka nokuphusha umculo ngabe ukuphi manje kwezinga, because ngiyabhiliva ukuthi oHlubheke abanye abaculi asebehlala isikhathi eside emculweni bafika kudala wacula uHlubheke esafunda isikole warekhoda umsebenzi wakhe omuhle njengoba kulula ukuthi angakwenza lokho since ubaba wakhe ubaba Shobeni wayenekhampani laphana akwazi ukurekhoda khona abaculi bathize. Shuthi i-chance-ke naye nethande lakhe mase kuhlangana-ke waphuma lo msebenzi lo. Ngibuka nje lezi ngoma lezi khona wayibhala lezi ngoma kanje Hlupheke noKhuzani dlala ngento nayo 2012 Khuzani featuring Hlupheke wayithuka umfana 2023 hamba kahle Mandela 2016 qula kwedini yabona nje kanjalo. So mina ngifuna siyibuke lapha eqala khona. Ngifuna siyibuke la. It was 2009 angisejiphi nami ngifikile nje impilo ke yayisahamba indlela ehamba ngayo. Kwakunendawo okudesa khona ama-cassette kwakudlulwa kuyona uma uzongena egate-ini eJiphi bayazi abantu abaningi ngaleyo minyaka yama-2009. Ngaqala lapho ukubona uHlubheke mhlawumbe if bengingamuzwa before maybe nganganothisanga but ukuba i-CD or i-cassette yakhe yayibhale kanjena ukuthi uHlubheke esiqhathe inquthu. Yaphuma ngo-2009 August mina ngafika vele isiphumile vele yiyo amanoni lawa ayilaphana 13 songs ingoma ezazinzima kakhulu lezi siqhathwe inquthu lezi ingozi macashelene nakhuza mama shembe number 8 intuthuko kanjalo. Engingakwazi kahle nengakuconfirmanga ukuthi Mgqumeni waba nesandla yini kule album because ngake ngezwe kancane washo ukuthi kulwazi kuyangishaya ke and nami before ngenza ivideo ke ngicela ngasetholanga ulwazi oluyilona ukuthi Mgqumeni unawo yini ama voice akhe lapha ngama backings kule CD or kule cassette lika Hlupheke ayilenzile ngawo 2009 ngoba kunama voice azwakala lapha ukuthi ngathi akamGqumeni since naye vele wayerekhoda ngaphansi kaBabashobeni. So ngiyacabanga ukuthi uMgqumeni wayekhona, I can't confirm that. Bengifuna nje ukungidlalela nje inkulumo. Sizobuye sifike la nayi lapha ngiyifuna khona. Eminye imisebenzi kaHlubheke le ayenayo ayenza isikhathi bayavungazela nani yabona kuseyibhungu lisakhula nengezo yayikhona. Enye lene album na ayikhiphile ethi isimbelambela yes kube yiyo le enye futhi ayikhiphile uHlubheke ethi asesabi le ngo-2019 etlaxoka izixoki nalena futhi ayikhiphile ethi isikhondla kufuna nje ukukhombisa ukuthi imisebenzi kaHlubheke akuyena umuntu onqenayo ukubhala akuyena umuntu onqenayo ukukhipha ama-CD. Kunemisebenzi eminingi ayikhiphile before emihle futhi enamandla ingakho azoyibiza ukuthi iMinister uMaskandi. Kodwa kulomculo lo ngoba ipolitiki iningi ziningi izinto ezenzeka behind the scenes esingazazi ukuthi kwenzakalani kugcina kungazeki ukuthi yalahlekaphi noma umuntu angaliveza iside elithize ukuthi kwenzakalani kodwa umuntu uzoveza iside elifavor yena engasakuvezi yena umuntu mhlawumbe irole ethize ayidlalayo. Nami ngomuntu ngizoveza vele iside elizofavor mina ukuze abantu bengizwele bebone ngalendlela mina engifuna bebone ngayo. Kanti kunezinto eziningi ezicontributayo emhlabeni ukuthi sibe lapha esikhona. So ngiyayibuza nje ukuthi kule nto yababeyenzile ngo-2016 qula kwedini no-DSD lapho Khuzani naHlubheke benze leyo ngoma leyo ukuthi kahle ngabe bakuphi ukube baqhubeka into yabo yasebenza kahle since abantu abaningi wasebebazi vele o-DSD abesanda ke uyivulela abamaqembu kuyiphathe umsebenzi yabo kade beculile noKhuzani noMgqumeni isikhathi eside ngixolise lapho kufa igama loMgqumeni wrong kade beculile noMgqumeni isikhathi eside. So
kwaba nakho ukukhuluma-ke uHlubheka ukhona akakuvezayo-ke naye ukuthi izinto engamphathanga kahle ney'nkulumo ezavela ukuthi ubani wathini wabona ngathi leyo nto leyo akayithandanga because wafika ngathi acinezele ngandlela thize. So yilokho okokuqala engifuna sikhulume ngakho. Okwesibili yinakho, after kudlule uMgqumeni emhlabeni 2009 December angazi noma kuze 19 yini, i-album yokuqala le eyakhishwayo u-DSD anti lapho ehamba noJiva nethi nje kwathi makudlula uMgqumeni emhlabeni njengomuntu okhonza umculo wakhe angibangisanaka into eziningi kakhulu, kodwa ngiyacabanga ukuthi ile album abayikhiphayo ethi Overload le because ngiyayibona ukuthi i-album yakamuva just after uMgqumeni edlule emhlabeni enobe senza ukuthi amagcoka la uDSD unobani unomgqumeni amagcoka amethi wathula nje bayazi abantu kuleya minyaka ukuthi yayishisa kanjani le ngoma lapha becula khona bephikisana nogcoyenza amageza amahle kunakho kungcofana nje wawukhona emculweni. Ngizama ukuveza ini uDSD ukuthi usebenzile nomgqumeni isikhathi eside la ethi emagqumeni emnandi kakhulu lapho abayishaya khona ethi ushembe, so you can see ukuthi okune coordination into yakhona abayi choreographer kahle, ama DVD yakhona kuleya minyaka nje ma 2007 6 you can go back and check ubone ukuthi these people they were really putting effort, becula kanzima and ama DVD benziwa lezi ayikhathi and be-enjoyeka afunda ukudlala lapha amagcoka futhi sebedlile nangu DSD ukhona futhi isithombeni la before kufike ekutheni uMtshengiseni uyaphuma umfoko kaGcwensa uyivela kumsebenzi ngo-2004 kuya ku-2005 la i-album yokugcina beyenzile lapho uMtshengiseni benomgqumeni yayithi iyothi ibhuqa waphuma uMgqumeni oyivela kumsebenzi amgqumeni uMtshengiseni waphuma oyivela kumsebenzi oba namageza amahle asephethwe indodana yakhe uSiphi, ilegacy yakhe isasekhona isaqhubeka and uyazi umlando wadlala uMtshengiseni until today. Yes, bathi bangazama nje ukwanyazisa nje ngathi mhlawumbe uMtshengiseni kwasha kanjani mhlawumbe into yasemaradiweni kwenza lelo K5 ngiyakubona lokho ngiyakuzwa, but umlando wakhe uyikhulumela wona after ephumile lo. So ufuna ukunibonisa nje into ezithize mhlawumbe lesabantu esingayinanga. Yabona ukuthi uDSD usuke kude kanjani uMgqumeni esemncane bese bancane kakhulu, right? Nansi-ke indawo lapho engifuna siye khona. uDSD isilo somaskandi kule minyaka le edlulile esephumile laphana wasebenza kanzima futhi bewuvala uDSD nabalandeli ama-trophy indondo ayikho into abengenayo namakhosikazi. Impilo ibi on level, ibi on par level, ihamba nje kahle. La kwaku 2018 kwakuvotwa kuvotela ama-downloads MTN one competition ukuthi umuntu uzovotela kakhulu ingoma yakhe. So angisazi ukuthi yiphi ingoma DSD la yayivotelwa. Abantu lo ngemuva umhlengo wemali okumlandelo omkhulu oka DSD ngaso sikhathi maybe sowabuyele kangazi. Lapha i-check ka 50,000 ngokuthi i-downloade kakhulu ingoma yakhe. Ehlula bona oKhuzani, ehlula bona uMthandeni nabanye babe khona isikhathi leso. La inyoni emaqwa lezi abalandi ba DSD sebebheke khona if kunento enjengemphucuzeko ikhuphuka nezakho neminye imicimbi ibinokuba khona ke ukuthi angiyazi mhlawumbe ibikhona, kodwa ke bephuma beyimisela ku black and white ama flag injomane lezi. Njoba nibona-ke lapha ukuthi-ke zayihamba-ke lapha-ke nazi ney'moto emaceleni zibabhekile yonke leyo nto leyo kwakukuhle kuhlobile. Niyabona ukuthi kwakuhle kanjani lapha kuseThekwini-ke lapha nokusuke kubheke kakhulu laphana maybe ngaseMoses Mabhida lapha ePeople's Park isikhathi esiningi. La uDSD 2018 wayewine enye award as best maskandi lapha uNkhuzani best male. Waze wabhala wangcweka lapha uDSD ukuthi umkhaya wami uhambe ngasakubonanga, yabona ngenxa yokuthi uDSD wayemshayile, right? Ongamancoke lapha. Okay, nakho-ke ngifuna ukukhuluma
yonke lento lengikhulumelana na ngifuna sibuke ukuthi uDSD ekukhulumeni kwakhe mhlawumbe niya understand yini ukuthi why efila the way afila khona sometimes efila ngathi kugcina manje kuba nezinto ezenzakalayo eyithinta igama likaMgqumeni and mayithinta igama likaMgqumeni abantu lokho ebaleke lapho ukhuzana ngandlela thize. Niyabona yini ukuthi ke kungani efila kanje? UMgqumeni waqala ukusebenza naye esesemncane iminyaka besebenza bona wonke amaqembu abakwethu ngiyacabanga noGezo babemvumela nakwi uma ezokhipha under uMgqumeni amagcokama babe khona nje, understand? Sekuthi uMgqumeni mayedlula emhlabeni sekuzovela omunye umuntu out of the blue useteka over sekuthiwa uqedile umsebenzi. So seniyabona ukuthi uDSD kungani efila kanjalo. Angisho to right ngalokho sengibuza ukuthi omunye umuntu oseceleni uyayi-understand yini lo nto leyo ukuthi yena omunye umuntu angeke imphathe kahle, angeke ajabule ukuthi kanjani ukuthi umlandweni kaMgqumeni nothi mhlawumbe angazi uDSD wefuna kubalwa yena lapha noma cha, kodwa why ukuthi uma sekumele kube nabantu abazochuma ngalento lena bese kubona omunye umuntu. Iyona ke mina indlela engibona ngathi uDSD wafila ngayo kulokho angazi noma right noma akekho right. Nami umbono wami loyo ngiyasikhulumela nje. Siphinde sibuye kuDlubheke. uDlubheke ubenayo indlela afila ngayo towards uKhuzana. Kunezinto ayinekanga kahle ngendlela thize ukuthi yena cha ndoda lapha noma sadlungise kodwa lokho yakugejana kwangilimaza la nala esingakwazi ukuthi ikuphi nokuthi ikuphi afisa ukuthi into ethize nethize iayine. Ngoba uma kwezekalile sakhubana lapho sikhubana khona, uma sesikhulumile ngandlela thize kuwe kwasala ukusalayo, inkinga isala nayo. Akuseyona inkinga lo muntu loyo wena ucabanga ukuthi usambambela into, sekuyi-issue yakho uwedwa leyo. So ezinye izinto engeke ngiyibone ukuthi kahle kahle abantu bayithatha kancane lento kaKhuzani noDSD nobani i-deep into kaMgqumeni. Ingakho sekuvuka nezingane zakho uMgqumeni uSimiselo ngoba kunabantu abelokhu beyipheja ngemuva beyivala umqondo lona ukuthi kanjani ubabweni, kanjani ngegama lababweni nithula nithini nina bona babona ukuthi igama kababa lisebenzisa kabi. Akukho lapho uKhuzana akakhuluma khona oclaima into kaMgqumeni, akukho akuvezayo ukuthi wathola ichance ukuthi mayebiza ukuthi akeze kwenza lo msebenzi wenza lokho kuphela. Akukho akaklema ukuthi wakambona uMgqumeni wakwacula naye, no. Urecognize ukuthi wathola ichance ukuthi kwi-autograph kube nokuthiza akwenzayo uma ecela ukuthi uma ngathi ivoice yakho ingconywana icishe isondele yenza u1 no2 no3 wakwenza lokho. Amazondo kalapho inkinga ke lapho ukuthi ke kanjani kusuka umuntu wale lapha suka khona, umuntu esingamazi, umuntu ongenamlando esingamazi ukuthi ubuyaphi, siyikhampani yamthatha babusho uyamthatha umletha la. So lo nto leyo i-deep abantu bek-understand ukuthi lo nto leyo akulula ukuthi kwabanye idlule. Mina angisho ukuthi uDSD right or wrong, but from point of view yakhe noma yena ngayivezanga, mina ngibona ngama-voice note or ama-video lokho ekhulunywa kuma-podcast, ngiyabona ukuthi kukhona ukunama okuthize okugenuine okuyiqiniso ukuthi akenamile ngezinto okuyizona zona vele. Okungelula vele ukuthi ungazi accept lezo zinto lezo ukuthi just like that nje sekaqhama umunye umuntu, but ke akuyona ke uKhuzana into ahamba uyi-applyela leyo ukuthi ufuna ukuba yiyo. It's an opportunity. Company was taking another different direction ukuthi seyifuna ukwenza ngenye indlela because umuntu obekuyena ohamba phambili ecompany usedlulile emhlabeni. Now they had to do something. Khuzana was there and Khuzana esomfana omncane esafika esalambela impumelelo yonke lonto leyo yahlangana. Wathi mina opportunity bamsebenzela uKhuzana. Noma sekhipha i-album yokuqala vele uKhuzana kwakuba ngathi ivoice yakhe vele iyamlanda kancane uMgqumeni, kodwa babaza abantu vele ukuthi akusiye vele uMgqumeni. So engaku-understand mina ke ikuphi inkinga, ikuphi lapho uKhuzana mhlawumbe akuthathayo okuthiza akuklima ngoMgqumeni because bona bebesebenza noMgqumeni all along
iminyaka bebephila naye, omunye bomzala komunye, bebehamba bevakashelana beyoshaya ingoma, emcimbini behamba beyohlabana, ihlelo bebathanda, bechwaza izinkundla lapha abaya khona. So lento le ethize ekhona iyiphi kahle ngoba ikhona yona and ayifuni ukuphela, ihamba ivuke, you understand. Kunona mase kuyadlula ivuke lento njengengwebu, njengempiliso. So ezinye izinto amanye abantu kuyomele be-understand ukuthi amakhampani eza ngendlela yawo. Wayengeke uKhuzani asuke kuba vele athi ngicela ukucula ebushobeni ngizokuthiwa lapha Umshoza Emgqomeni. No, he was given an opportunity. Ngiyimina angengiliyele lo thuba lelo, angiyolithatha nje kahle, ngikwazi ukwenza ngilambele impumelelo ukuthi ngiye somewhere. Ikuphi-ke lokhu uKhuzani abantu abakweta khona, ngoba leyo nto le mhlawumbe ayenza uKhuzani wathola ushintshi loyo omncanyana ukuthi hayi siyakubonga mfana kwaphela lapha. Yini kanye waza aklemele ukuthi ama royalties kwaRisa ayikho into angayiclaim, yonke into yakho ifamily ey'nganeni. Abantu kumele befikise izinto zikaMgqomeni ey'nganeni zakhe ubani. I'm sure futhi naleyo mali leyo phela siyasebenza vele, kodwa uma usadlala vele umculo kaMgqomeni kumele kuthize ukuqhubeka becollecta into ey'thize iy'mfanelo zey'ngane kaMgqomeni. Kukho konke-ke lokho-ke uKhuzani where does he enter, ungena kuphi kule equation leyo? Ngokuthi nje wathi nje hayi mina ngenza ukuthi uKhuzani akamile ukuthi yena wanika i-chance ukuthi a-add okuthize emsebenzini owusalile kuMgqomeni. Wayiculela yena, ayiphushela nebrand yakhe, obahluleke bonke, Hlahla Samavukane, Nyoni Umthakathi, Ije Emnyama, etc. So lento umuntu mayethule ecabanga, siyabona ukuthi le inzondo yeminyaka, inzondo yeqiniso. Lokhu kuhamba kuyoma podcast ukukhulunywa lokho leyo mboqo leyo ama-post ko Facebook here and there, lonto le akusizi, akushintshi lutho. Into nje umuntu eyombangela nje inhliziyo imbi, umuntu uyofa uyothi eshona emhlabeni edlule emhlabeni efena lelo lukuluku lelo, eshona umuntu engajabule ngoba umuntu oyefuna ukushintsha izinto ey'thize angeke ayishintshe. Umlando uyilento eyiyona. I-opportunity umuntu wayithola ukuthi acule noMgqomeni, aperforme naye, hambe i-privilege yokona noMgqomeni, it was there in front of you. Why you didn't use it? Why ungaku-enjoyanga? Why usafuna ukubambelela ey'ntweni ey'thize engasahlangene? Engabe ulala ngokuthula lapho uMgqomeni akhona kukhulunywe kahle, kukhulunywe ukuthi ilegacy yakhe izopreserva kanjani. Yini esingayenza ukuze iy'ngane kaMgqomeni zivikeleke, zingabi ihlazo emhlabeni? Senzelwa ini esikoleni? Abafuna ukuyocula, abafuna ukufunda, yiphi into engenziwa? Izinto ngabe kuba worried ngazo. Kwenziwa ini i-event mawuthi kuba ne-event, enye yey'mali izongena esikhwameni sey'ngane zikaMgqomeni. UMgqomeni wecwasha kakhulu, owanikeza abantu abaningi i-chance asebedumile kumanje ababecula naye bemgidela, aba-benefit-ke bona direct from uMgqomeni. Kodwa inkinga inobani? InoKhuzani. So unfortunately uKhuzani-ke amazondo wawathatha-ke ngoba wathatha lesi sihlalo sobukhosi lesi esiyinkinga, isihlalo lesi. Ukuba uKhuzani akekho izinga yakulona, akekho bezeba nendaba nayo ukuthi yini ayenza after, just because wabe sekhuphuka kakhulu umsebenzi wakhe, wambeka lapho okhona manje akumukeleki kahle, and abanye abantu abamukeli ukuthi bona abasafani njengakuqala, umsebenzi wabo awusekho strong njengakuqala. Kunjalo oDSD bacula kudala babishiza, hade abasashiza manje, kodwa ekusafani, iy'khathi ziyashintsha. Iy'khathi zabo uKhuzani, iy'khathi zabo o-SK, iy'khathi zabo Nkosazana, oMenzi, oLimit, umculo uya-evolve. Understand? Into umuntu angayenza ukuthi nasibheke yena ukuthi yini umuntu afuna ukuyenza, yini umuntu ayimisele ngayo, yini umuntu afuna ukuyi-achieve ukuze aye phambili. Angeke kusafana nendlela okwenzakalayo. Ngalokhu thina sicabanga solo babushobeni obani into engasasizi ngalutho, and lokhu kufaka ney'ngane zoMgqomeni lokhu yikhuluma amavidiyo laphana nama-post imoshele iy'ngane laphana ukuthi shayathiwa kunomuntu ofuna ukubasiza ndlela thize, shuthi izophinde ibuye izokhuluma la Facebook. Umuntu amchakide athi uyazama kuzoba ngathi uzofuna ukutshontsha mhlawumbe into ethize sensigaba kaMgqomeni, kuzoba nzima into isizakala. Enginethemba lokuthi ngelinye ilanga abantu bayodlula leyo nto leyo beqhubeke ney'mpilo zabo, because as a person you must live your life
ngaleso sikhathi leso ukuze i-future yakhe ibe bright. Akukho okudlula lokho. Asithembe ukuthi into enjengale mhlawumbe ke iyothi kuphela kancane. Okhuzana wenza umcimbi omkhulu buso Carnival City. Wona nje ukuthi nje athi ngiyabonga babushubeni bekumele abonge bani because babushubeni bamnika i-opportunity. Babushubeni uyokumele abone ukuthi hawu kodwa ingane kaMgqumeni mhlawumbe ngisazokhuluma nefamily akusalindwa sekundiza amavidiyo nani ukufuna ukumosha le nto yenziwa uKhuzani because kunabantu abahlela ukumgada uKhuzani ukuthi wenzani anganyakazi angayi phambili into yakhe ingaqhamu. So bekuyilokho-ke ividiyo inde kakhulu because bekukuningi bengifuna ukukhuluma. Ngiyabonga, nisale kahle.